Hi, welcome to another fun episode here on Mzansi's Funniest Videos. My name is Davis Mohomo, guys. Please hit the like button already. Azish, enjoy. Hey, finally we meet, yes. Karabo. Oh, finally, yo. Yeah. Oh, Karabo, hlangane nentombazana ku Facebook. Oh, and then is Kaftini? Mengisacela ungiselele impuphu. Ya, poison. Cabanga udla phansi. Lazi nami ngicabanga ukuyenza ukule sengilambile. Hawu. Anihambi madoda. Aningitshele manifike ekhaya. Hayi, siqedelele le game njalo. Siyaphela manje. Lo ubhuti ngibiziwe. But here's my car though. So let me get the. How do I help you? Thank you, Mike. Thank you. Oh, manyana. Wena kumpakela mathata we. Nakho you can't open your own door. Hey, please. Like ejoka wash. Amanyana da. Bafethu, obonele grile nako kopela le 20 out. O ka tshoko ka iso mashao, a re ke 20 out ke Centurion, ko bona dilo le mpotsisi kopana le Lamborghini Urus jo. Urus, Lamborghini me bra. Like go botsa ka detail jo. Like Urus ke sa re go money. Am I able to take a video on your Lamborghini? Is fine. Bona. Ino banya ke tsene ka mara ke re ke murutso re ke tlhasosh. Mara bona si yona fela jo ke sa re ke tsa magere Porsche. O bona dipolelo tsa healthy relationship. Wa dutla. Re plana, re nyokuira. It's always re. Asing metlholo ya lena ya una le ke na le ya haike ya ka ke Oh, Hey, love. Hi. Unjani? Sharp, no? Nami ngisharp. Mara ngathi awukho sharp nje. sure. Ngithe ngishaphu kanti yini nga? Oh. Ay, bengibuza. Inkinga yakhe leyo. Ubuza too much. No. Crazy girlfriend. Manje uyathula. Like awunandaba ukuthi ngiye right or angikho right. Hawu. Uthe ngibuza too much Moza. Hayi dala ngibona ukuthi wena awunandaba nami. Sithatha unjala yi. Emosa. Hawu, hey baba, ukwenzani ukulobola? Ayifona ukulobola ukhipha ama1000 emali. Hambise ekhabo ntombazana. Kufanele ukuthi uyayithenga ngoba phela usuke uzoyibuza mayisinga kuwe nayo ikubuze. Esho ukuthi uphuma model futhi uyinje ma1000 ini. Ngoba ngisho mangihamba naye ethawini. Ulobola le angene naye ehlathini. Kakusasa futhi alobole le angene naye ehlathini. Ama1000. Lo msangano wena ungawenzi wona lowo. Kwalobolwela nomiphi intombazana ungawenzi futhi ahlukane amantombazana. Fanele intombazana eyodwa. Uyithathe uze nayo la ekhaya uyilobo uhlala nayo la ekhaya ngizimthini Awumalungu. kodwa ngiyawuthanda lo shuna amadeli futhi Le ntwana efikile yapha next door so cabize holiday no swine izodlala nalo wami umntana uyintombi ndive xa isithi yapeyinta apha ingathi andivanix bayazidlalela apha izothi ingutata yona yena lo wami umntana ngumama yazazi kaloku eza timing ndisuka phaa ndiqonde le ntwana le ithi ke ngoku kokudlala kwayo makuyolalwa ngoku into endicacisayo kulo mlalo ndizawuxinwa lidonga lalapha next door andizubona uba kulalwa njani pha yhu ndaphakama ndokroba ndathi heyi utata uyaphangela ambophangela bofuna umsebenzi awuzube ufuna ulala ambofuna umsebenzi ugqiba ndagxotha kwalo mntana ndathi buya wena buya tshini ngoku sekuzawulalwa kaloku umlalo lo andidibelanga nawo hayi yazazi za timing inyawo zinodaka ba tshini makaphangela utata zinemali ngoba la mkhulu bathi mkhulu uyanibiza nonke bese ngene ekamereni nimthole nahleka mina ke bathini babuthi angikho right siyaqona Isesibhedlela. iselento afuna ukuyisho manje uzothi senenza konke nakhumbula
ungathi niyakhumbula straight endabeni ngicela umoya wami and yazi ikasa ayikho le ntama oxygen umoya wakhe yazini iBhayibheli balokubaliki ngicela umoya wami mina nogokwena zange sishade singenaphi mina nogokwena zange sishade and then sontela njengoba kushona nimthengele inkomo simthengele inkomo siyeke kumthengela lana ubhizi udla imali lana awushiye imali ikrasina yami ayinasitatara sikhumbuzo ngimamele sikhumbuzo ngibheke ngiyahamba masebiza abantu angabazi athi ngiyababona aboJoshua nabo mfaniseni nyaza mkhulu uthina nje sendleleni bese ngicela ushonile athule uzaqala unoanto wena khalaza mbiza igama lakhe lamambela Jeremy Gertrude, cancel indaba yokukhipha imali yestokfela kusasa. Please, se-exposiwe sisenkingeni, we are in danger. UThabitha sekahambe wayotshela umntwana wakhe ukuthi thina siyokhipha imali kusasa. Lo mntana lwana angazi ukuthi kube yini emdaftisayo. You understand? Eze kimi angibuze ukuthi asibolte na kusasa njengoba siyokhipha imali. Ngithi mina utshelwa ubani ukuthi siyokhipha imali. Uthi no just ukuthi sibe safe. Ngabona lapho ukuthi no kusho ukuthi we are in danger because uyothathwa uye le mali le. Mntana kaThabitha ubheminyawupe phela umntana kaThabitha urong gabi so ngathi no cancel. You understand? Ngisigele ke sakudala mina Gertrude angeke ungithathe advantage. So imali yestokfela siya cancela idate yakusasa sizoyikhipha in secret sizoyirelease idate yakhona in secret. Angeke sidliwe le mali lena basile labantwana ne angeke senze kanjalo. Nizonitshela mina ukuthi kwenzakalani bese nizozwa ngami bese siyayikhipha imali yakhona. Uyangiyazi lo mntwana. Ene banyana banotlwaela rena fela ma South Africa. Why ha ba robetse ka mara di shop tsa makula ha ba khapi fru mara rena ba lelo re ba khapi. Lo tse ding go tepa mara labo. Ke go fela neng go khapa banyana na re nyalang man. Aw. Oops. Miguel. Oops. That's a huge oops. Oops. The hugest oops. Okay. Massive. Oops. That's massive. Ngikhumbula ngisathi it's nice to be here esontweni. Yes. Ngekayazi tavern. Oh Mathungu, niyahlanya kanti. Le Pondo, la styling jelly. Le Pondo, la styling jelly. Styling jelly. Wasala wena ka di 25. Ene majita ba khatlhega fela ba rekela beer. Ha o thomontsha mosadi di auto ba go senya tšhelete. SS dimpia batho. Ba batla ntse bona di out. Olo protector bojwa. Chiki China. Utla moroba. Uyabona kunabantu abayi3 osebenzayo, oberekayo, otirayo. Uyabona osebenzayo fike emsebenzini ukuthiwe emadoda anikukeni la nibekeni ngapha. Abazoyikuka kahle bayibeke la kuthiwa bayibeke khona. Ube utirayo. Uyabona utirayo uthi emadoda kukwanikala nibekeni kwala. Hey bazoyikuka abantu abatirayo
bazoyikuka ihambe emoyeni emafini bayoyibeka bese kube ulo uberekayo nkosi yami. Uyabona lo uberekayo uthi emadoda ukanda nibekeni la. Sekayaqala yena manje uzinikeza iposition ngokwakhe. Yamuna bayitsa ukuke mo ubiye kwa. Yamuna kuka ke rutya ubatlobereka. Usabahla ke buthe manager. Ngitla kwa supervisor muno. Hoyibo. Bathe sikuke hayi ngikuke. Uyabona umuntu oberekayo makabuya endlini athi namuhla kiberekile. Uyazi ukuthi ukhona umntana abantu oxoshiwe. Uyabona lo otirayo yena uthi makaphuma emsebenzini edlula duzane nawe uvela phakazamise into yokuphefumula. Awumbuzi uyambona ukuthi lo ubuye ukutira uvela phazamisa into yokuphefumula. Makangena endlini uyazwakala ukuthi uphuma ngisho impukane iquza ikhwapha. Yes angihleki mina. Sisibethu ngobukho iDecember manje. Mawungena ku WhatsApp yekela ukuthi hi how are you long time. Ngena endabeni sibhizi madoda sibhizi. Socela sikhangwa amanzi lapha or maybe ifoni yami wela amanzini or ngithi ngiyabra lapha ifoni yami wele emlilweni. Sibhizi. Ngena endabeni sibhizi iDecember sibhizi siyaphansi phezulu. Anginasikhathi ukuthi manje ngihlale lapha ukuthi hi how are you thululu what madoda ngena ku WhatsApp ebile lento lokutype ayisebenzi iDecember manje ngena lapha ukhuluma ngevoice note ukuthi inkinga yini kwenzakalani umntwana ushonile or ubani ushayiswe imoto or wena awuna transport ostake kuphi ikhona le madoda. Sikhathi madoda ngoba ucela bangincisha nefunasi la ngoba manje ngizongibhizi ngithathela nawe lapha mase ngiyachata ugelgela ukwati ngoba manje nawo lokhu uyangena uthi hi how are you how you doing asisikhathi letele madoda ma February bomamashi sesikhamba khona manje yadralini isebenza too much sibhizi siyaphansi phezulu sibhizi siya drive ngapha siyaswima ngapha sinyama ngapha siyashela ubhizi somanethi afuna ukuthi ngithi hi how are you doing what are you doing madoda sibadala sinasikhathi lesiphela iDecember manje mawungena ku WhatsApp ngepurpose khuluma ukuthi ufunani khuluma ama details asinasikhathi phela thina so intathenana nawe la ulokuthi hayi ungathi mawungana mali ungana into ongayiphuza manje fanele uzodepressa thina after that ubone ngathi sakublutika. That's why Chris Brown beka wablutika ngoba ubhizi lo ku stage bona babhizi lapha bahlela lapha ngoba ababhukwanga babalethe nonsense. Nani manje ngifuna ukuthi ngoba umuntu akanatshwala azofaka as-depress agcina sakangena kuma status athi hey friends are dog dog are friends when there's a dark madoda esibhizi sibadala phela thina ikhona le madoda. Ngena ku WhatsApp khuluma lento uyikhuluma ufake nge straight endabeni khuluma ukuthi inkinga yini kwenzakalani sibhizi man sibhizi man kumkhukhu ngwatshisa okay. I don't have. Let's go in. Ow. I don't have that. Yo. Not too much. So the owner of the game is behind. Yo. He must Uber back. Oh, final. It's a more parliament taxi.
Maybe the lady went to look for condoms as well. They're both making a plan. Guys, thanks for watching and see you in the next upload. Please subscribe if you haven't subscribed. Azish. Badlala will spin the coffin. A kombe who is next. Bese sidla nini. Umufi asego ripsit. Singalansi sidumbu. Kutiwa wayelungisa ama microwave. Umufi uzofike zulwini. Ephethwe inzululwane. Uyoba idlozi elinesiyezi elihlala liphambanisa izitho. Wayethanda umerry-go-roundini, maybe wayekhonza ezayona. Minister of enjoyment, ukumicrowave, spina zonke. What the hell?